Sanibonani. Bafowethu dadewethu, ngicela niyiqaphele lento le. Lento yokuthi uthi uma uphakathi kwabantu bese ukhuleka kuze kweqe. Ngiyayinothisa loo nto leyo ukuthi umuntu uma phakathi kwabantu akezakunaka ukuthi lokukhuleka kwakhe kuhamba kuze kugcinephi. Uye ekhuleke kuze kweqe, egcine esikhuluma kuze kwe-over. Ngesikhathi uphakathi kwabantu ukhululekile, ukhuluma noma yini, mina ngikubiza ukuthi wukuphapha. Ngiyaqonda bafethu ukuthi uma uphakathi kwabantu, umuntu nomuntu uyethanda ukuthi ngathi ngabe umbono wakhe, engathi engavela ukuthi naye ukhona. Ngiyaku-understand-a lokho. Kodwa lokukhuleka kwakho ukunaki ukuthi isikhathi esiningi kuyamlimaza omunye umuntu. Ukunaki ukuthi isikhathi esiningi ufike uphaphe, ukhulume nezinto ezizomhlukumeza omunye umuntu. Wena usuke wenzela amehlo abantu abasuke beseceleni. Wenzela ukuthi kuvele ukuthi nawe ukhona noma kuvele ukuthi nawe ubeka umbono. But lo muntu lona ophapha ukhuluma naye direct, awukunothisi ukuthi uphatha kanjani yena. Kunabantu othola ukuthi asisathanda ukuhlala nabo, sesebagwema nje ukuthi sibe la basuke khona, kakhulukazi uma sekukhona abantu, ngoba suke sazi ukuthi bazophapha. Akafuneki bafethu umuntu ophaphayo. Uma umuntu nje bafowethu, ukuphapha sengathi ungahambela kude nakho, sengathi ungakugwema ngoba ukuphapha kubi.